Ake ningikhuzeleni lokho mfana, lokho esikole, lokho kunokubisi, lokho kuthiwe lokho kwe-fees fall must fees we feel must fall. Yini lento man? Fees aha, fees must fall. Lo mfana lo uzohlunyukiswa ikhehle elidala, ungizwe liyamgxumagxumisa limusa ko multi choice ngendaba okungayazi, kuhamba kugaxela nakho lento lena ne-English engako, i-English yakho kumaketha ngayo kuzoyimosha nje kungizwe ikhehle elidala. Animkhuze lo mfana, ngazi noma uyamazi ubhekeni lo mfana, ngazi noma uyangazi inkosi yami, angazi. Hayi, angazi wemfana wami, ongibuza kuli ikhehla lakho lelo ngizwe mina mfana wami. Ungangilingi nje uxamukela indaba ongazazi wena mfana. Hamba umaketha ngale English yakho enhle le, hamba umaketha mdidi wakho. Ungalinge nje mfana wami, ngizele nge-English mina, ungalinge ungaxambukela mfana indaba ongazazi. Hamba mfana, ugcina ngakho le ko fees must feel yini lento le, ngogcina khona lapho ko fees ntontoni. Azo hey mfana wami, hey, animkhuze majita lo mfo, animkhuzeleni yena nani ma hayi mfana wami mina, hey hey hey, angisisitabani mina namfana, angisona nje isitabani mina, azongijwayela kabi.